Wemfowethu. Baba. Hey, uyazi ukuthi kunabantu abayistepfather kodwa abangazi. Abazi kanjani mfethu phela uma uyistepfather ngeke ungathi phela ngoba phela ukuthi ustepile wafather. Istepfather phela ihlukene kunezistepfather ezingazi. Kulezi istepfather ezingazi nazo le stepfather ezingazi sihlukene futhi. Imali umntamkhulu awuqale awungicacisele awungitshele kahle le stepfather le hluke kanjani ke uvela uwenabe. Uyabona istepfather ezingazi zihlukene khona le stepfather lesi singazi lesi esithandana nomuntu noma eshade nomuntu esazi ukuthi akanamntwana kanti unomntwana usemakhaya. Mangabe bethumela imali emakhaya sona sicabanga ukuthi kuthunyelwa umndeni kanti kukhulisa umntwana. Istepfather secret. It's a secret stepfather. Secret stepfather 1. Okay. Secret stepfather 2. Lezi stepfather lezi eyithandana nomuntu lo muntu uthi usisi wakhe washona eyobeletha esibhedlela. Uthi ukhulisa umntwana. Wayesekhulisa umntwana kasisi wakhe. Kanti lo mntwana owakhe. Lesi stepfather siqanjelwa manga ke lesi. Stepfather secret 2. Bese ke manje secret stepfather kuzoba khona secret stepfather 3. Lona ke manje owazi ukuthi ingane eyakhe kanti akusiyona yakhe. Lo phela ubamba ibhanji. Ilona kuthi ubamba ibhanji ke ilodumile lona. Lowo phela esinye ke stepfather ke leso. Isona ke stepfather sisaziyo le. Indumandumane leyo yaduma emazweni. Okay. Esinye ke bese ke kuzoba khona uvala ke last number ibhoza amabhoza stepfather secret 4. Ilo ocabanga ukuthi uthandana nomuntu ongenangane. Azayishaya isifuba athi umuntu wami mina kanangane. Kanti lo muntu kudala khipha izisu. Washaya abosha kudala umuntu wakhona. Asho ukuthi ke stepfather samadlozi ke lezi. Yilo kuthiwa i-ghost stepfather. Yeah, i-goat ye stepfather le. Yilo kuthiwa uyi-goat ye stepfather kushiwo ke yona umncamo lakhe. Yebo ndiyakuva ke mkhulu wami benilahleka le stepfather ndiyabona ke ngoku. Zinjalo. Awuvavelwa.